noma ngabe nibiziwe bantu bakaNkulunkulu, but nayo into ekhaya, naka ekhaya ukuthi kwenzakalani, naka izingane ukuthi ziyalithola yini uthando, naka umema ukuthi uyalithola yini uthando, then bese kuqhubeka umsebenzi kaNkulunkulu. Because thina bomama bafundisi nje, uthole ukuthi ingane yakho awuyazi nokuthi igqoka ini, uthole ukuthi ingane yakho awazi ukuthi kuhamba kanjani into yakhona esikoleni, because isikhathi sakho sonke isikhathi uspenda ngala ngoba uthi njani ubiziwe. Abanye abantu bayaphuma esontweni ngenxa yomama umfundisi, the way abatreat-a ngakhona abantu. All right, good afternoon, sanibonani. Ngiyaphila nonke la nikhona khona kwizindawo ngezindawo, kwi-South Coast yonkana. Ngiyabingelela ntambama kwi-channel Ifuze Entertainment TV. Namhlanje siza ne-story esinamandla, siza ne-show enamandla kakhulu kule Fuze Entertainment TV. Namhlanje-ke siqala le show yethu, sifuna ukubheka ukuthi kwenzakalani behind the pulpit. And kuzoba i-show eqhubekayo, njalo sizolanda si-interviewe abantu abahlukahlukene nabaningi, because sifuna ukubuka ukuthi ngale kwe-pulpit kwenzakalani, ukuthi njengomama umfundisi sihleli njani emakhaya, siphatheke kanjani. But ngicela ukuzichaza-ke kafishane, njengamanje uhleli noZinhle Nxumalo, uMrs Nxumalo, umama uNxumalo. Namhlanje nje angizibize ukuthi mama umfundisi uNxumalo. Ngifuna-ke kafishane ngithi nje go through kancane kweyami i-background, because uhlelo lwethu luyaqhubeka, balaleli la nikhona nababukeli. Sengishilo-ke uZinhle Nxumalo, uMrs Nxumalo. For mina ukuba umama umfundisi igama engilitholile ngenxa yokuthi ngishade nomfundisi, because labantu bahlukene. Khona oba umama umfundisi ngenxa yokuthi ushade nomfundisi, kube sekuba khona umuntu ogcotshiwe owumama umfundisi. Ngelinye ilanga sobalanda labo, but okwanamhlanje sifuna ukukhuluma ngalaba-ke abasuke belitholile igama ngenxa yokuthi umyeni wakhe uwumfundisi. Then-ke sibe sesiyabheka ukuthi inhlalo kuba njani, kuphathanwa kanjani ngaphakathi before nje siye esontweni. Yes. For mina-ke ngishadile nomgcotshwa kaNkulunkulu, izinto ezinhle engizibukile ukuthi uphathwa kahle njengomama umfundisi. Abantu bakuhloniphe, abantu bakwazi nje ukuthi umgcotshwa kaNkulunkulu. But ngifuna ukungena kakhulu-ke njengoba sithi behind the pulpit, ukuthi mase sisekhaya-ke kuphathwana kanjani ekhaya. Kukhona-ke okuhle, kukhona futhi okubi. Ngizoqala ngokuhle-ke ukuthi uma umfundisi kumele vele umsapothe ubaba umfundisi ekhaya nithi, but futhi fanele siyibheke lento ukuthi ushadiwe la. Uyadinga njengomama umfundisi ukuthi akunake ubaba umfundisi njengomama umfundisi ekhaya. Mase usekhaya awubi umama umfundisi, uba inkosikazi yalo baba. Ngifuna sizibuke-ke lezo zinto ukuthi akukho yini la esilahleke khona, noma akukho la esilahla khona kugcine sekuba khona okungahambi kahle. Ngoba into engiyibukile ukuthi mhlambe thina bomama umfundisi siyithatha lento yokuba umama umfundisi sibese siyoyi-practice-a nasekhaya. Ngalesi khathi siyi-practice ekhaya kuba khona umonakalo okhona, kanti ekhaya fanele ube umama, then esontweni bese uba umama umfundisi. Ngiyacabanga ukuthi bayangithola abalaleli njengoba sisabukela. So kumele lezi zinto sizigweme ngoba asingeke sizithole e-pulpit, azishunyayelwa, but we need to talk ngalezi zinto lezi ngoba siyabheka, mesibheka omama umfundisi abanye bayalimala, belimala emakhaya, kodwa futhi mase sesontweni fanele a-acte as yonke into ihamba kahle, a-acte as yena nje uphila kamnandi, yonke into i-right, which is akunjalo. So now lezi zinto-ke zimele sizibheke, sibheke futhi nendlela abantu abasitreat-a ngayo ezisomama umfundisi, ukuthi basuke balindele kakhulu ukuthi njengoba umama umfundisi sekumele uphile impilo awukho ezweni, which is leyo nto inako futhi nokusilimaza kakhulu, because ukuba kuya ngokwabantu nje mlaleli la ukhona, umama umfundisi sebefuna ugqoke ngendlela abathanda ngayo bona, bafuna ukuthi ukuba kuya ngokwabantu nje, simple thing, ngabe uya ngisho olwandle ugqokile u-two piece nama-heels, kanti akusinjalo. Noma ngabe umama umfundisi
but uyaphila ezweni, uphila emhlabeni, umelwe ukuphila impilo enormali njengawo wonke umuntu. Then ngesikhathi sikaNkulunkulu, ngesikhathi sasesontweni, then wenza umsebenzi wenkosi. Singene ekhaya-ke manje njengomama umfundisi ukuthi noma ngabe umama umfundisi, you need to respect lo obiziwe, and njengomama umfundisi you need to support i-vision yalo obiziwe. As much as ke umsupport-a-ke lo obiziwe umyeni wakho, but asibheke-ke manje ukuthi impatho-ke yena i-respond yakhe kuwe njengomama umfundisi ekhaya, because into esiyibukayo ukuthi iy'nceku zikaNkulunkulu noma abafundisi banaka kakhulu umsebenzi kaNkulunkulu, which is good. Then abese ayalahlekelwa ukunaka unkosikazi ekhaya. Then lento yenza ukuthi-ke manje kube khona lokhuya, angithi manje isihloko sethu sithi behind the pulpit. So ngizothi nje ukungena kancane, uthole ukuthi yonke into eyenzakala la ngaphakathi ubaba senake kakhulu. Let's say nje mlinganise nje ngathi emzini wethu bekuhlezi kugcwele Monday to Sunday, kugcwele, and size silale naphansi kugcwele abantu bakaNkulunkulu, which is good. But asisenaso-ke manje isikhathi sokuba ndawonye njengabantu abashadile. Asikho isikhathi sokwenza izinto zala ekhaya. Yonke into manje angazi ngayibeka kanjani, but nje isikhathi esiningi umntwana lo kaNkulunkulu kumbe inceka kaNkulunkulu seyispenda isikhathi kakhulu nezinto zecawe. Isebusuku ukuma-calls ecawe, isemini ukuyizinto zasesontweni. So manje uma sithi uyabheka, ikhona igephu ekhona. Sekukhona le gephu ekhona ukuthi ekhaya ngaphakathi akusabanjiswene kahle, but nge-Sunday kufanele kube wena njengomama umfundisi u-act-a ngathi yonke into ihamba kahle, and lento igcina seyi-affect-a ngisho nasebantwaneni, because ingakho sithola isisho sithi umfundisi akamzali umfundisi. It's because thina bomama bafundisi nje uthole ukuthi ingane yakho awuyazi nokuthi igqoka ini, uthole ukuthi ingane yakho awazi ukuthi kuhamba kanjani into yakhona esikoleni, because isikhathi sakho sonke isikhathi uspenda ngala ngoba uthi njani ubiziwe. So ngifuna sizibheke lezi zinto, hhayi kabi bangcwele, ngifuna sizibheke kodwa lezi zinto ukuthi azilimazi yini kwifamily, azilimazi yini kubudlelwano bethu emshadweni, ukuthi i-focus yakho ibe laphaya yonke, ube hands on kuyo yonke into. Ayikhoni yini ukulimaza kwe-relationship-ke manje emshadweni or ekhaya ebantwaneni, because mesithi siyabuka umuntu obiziwe nje honestly akanaso isikhathi sezingane zakhe, because thina njengabazalwane sidinga lo thando kumama umfundisi, sidinga lo thando kubaba umfundisi. And manje njengoba ezosinikeza lolu thando, useyahluleka ukunikeza izingane zakhe uthando, and lezi zingane mase zingasalutholi uthando seziyaqala zenzenjani, ziba imidlwembe, azisayinakile, sezinane-enga yokuzonda abazalwane, because sesihlezi sinakela abazalwane, asisabanakanga bona. For instance nje thina sibizwa ngapha, siyoshumayela ngala, siyale, sinama-trip esinawo. Siphi isikhathi sabantwana lapho? Asikho isikhathi sabantwana. Siphi isikhathi sethu lapho? Asikho futhi nesikhathi sethu, because sihlezi singekho. So now we need to ukuthi sizibheke lezi zinto ukuthi azisilimazi yini, aziwulimazi yini umndeni, aziwalimazi yini futhi nama-families, kanjalo nobudlelwane kubantwana bethu. Yilokho nje ukuthi sizibheke lezi zinto ukuthi ngaleke kwe-pulpit yini, kuhle sishumayele kube kuhle abantu baphenduke, but at the end of the day we need ukuthi siphile impilo ekumele ngabe siyayiphila. Amen. Alright, ngisachaza ukuthi kugcina sekulimala ubudlelwano ngaphakathi. Manje-ke sifuna ukubheka ukuthi lo budlelwano mele sekulimele akubalimazi yini abazalwane. Ngifuna sibheke-ke bomama bafundise ukuthi inxaxheba esiyibambile-ke manje ekusaphotheni le vision, so uvele ulimele wena endlini awunakiwe, abalimali yini abazalwane, awukhoni yini ukubalimaza abazalwane-ke wena njengomama umfundisi, because enye into esingeke siyibalekele nesiyibonayo neyenzakalayo, abanye abantu bayaphuma esontweni ngenxa yomama umfundisi, the way abatreat-a ngakhona abantu.
So now sifuna ukubheka ukuthi umama umfundisi-ke uza-treat abantu kabuhlungu, kumbe alimaze abantu, ucala ukuthi bayaphuma ngaphakathi esontweni. Kusuke kuyini inkinga kuyena? Kungenzeka ukuthi akaphathekile kahle, kungenzeka ukuthi akatholi uthando, useno-jealous, angiyibeke kanjalo. Usenalowa jealous ukuthi ubaba wekhaya usethe pay attention kakhulu kubazalwane okudlula yena la ngaphakathi. Nalezo zinto akumelanga sizibheke very light, because ekugcineni sabantu sinenhliziyo, futhi sinawo umona, sinayo into yokuthi lento le kahle kahle eyami. So lezo zinto nje asingazithathi kancane, ngoba nabazalwane banayo into yokuthi bafake isandla, because akusibona bonke abantu abeze endlini kaNkulunkulu abeze ngokuhle. Lokhu asikwazi ukukubalekela. Kunabantu abathunywayo umoya ongekho right uzodistroya endlini kaNkulunkulu. And obvious abantu abanjalo, if bezodistroya endlini kaNkulunkulu, bazoqala from enhloko bahlikele ngezansi. So lezo zinto we need ukuthi sizibheke lezo zinto ukuthi ubaba-ke manje yena lo obiziwe nokuyena one-vision, ngalesi khathi umsapota wenze njani? Because into esiyifuna ukuthi noma ngabe nibiziwe bantu bakaNkulunkulu, but nayo into ekhaya, naka ekhaya ukuthi kwenzakalani, naka izingane ukuthi ziyalithola yini uthando, naka umema ukuthi uyalithola yini uthando, then bese kuqhubeka umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba akusizi ukuthi kuvuthwe lapha epulpiti kanti umonakalo mkhulu ngemuva. Siyathola la umama umfundisi uhlezi ekhala, sicabanga ukuthi kumoya, kanti akekho kumoya. Umama umfundisi uyakhala because uzikele. So kufanele sikwazi ukuhlukanisa lezo zinto. Kufanele umama umfundisi akhale esontweni ngenxa yokuthi uzwe i-presence kaNkulunkulu. Angakhali ngoba kukhona i-pain ayizwayo, ene-complain ayizwayo. Because isimo esenzakalayo njengamanje akekho umuntu ongasiboni. Kunane-abuse, and le-abuse ayikhethi ukuthi umuntu uwumfundisi noma akasiyena umfundisi. Akhona amanye ama-scenes esiwabonile, uthola ukuthi ubaba umfundisi ubulela umama umfundisi wakwakhe, wabulela ngisho abantwana. It's because lezi zinto asizikhulumi siwomama umfundisi, because sisaba abantu, sisaba ukuthi kuzothiwani. Yayibona into ukuthi kuzothiwani ilimaze kakhulu izwe, ibalimaze-ke futhi abantu. Abantu bahamba belimele endleleni basaba ukuthi kuzothiwani. But now we need ukuthi as le show iqhubeka sizama ukukhuluma sixoxe. It's not because u-expose in we just talking, and ngalesikhathi ukhuluma kuba khona umuntu osizakalayo, because at the end of the day we need to love ifamily. Njengoba izwi lenkosi lisho njalo ukuthi uNkulunkulu wathanda izwe, nathi we need to practice that love emakhaya. We need to practice lolo thando even ebantwaneni bethu. If we failing ukwenza njalo, then ebandleni ngeke size sikhona ukuthi sithande ibandla njengalokhu uNkulunkulu walithanda ibandla. So le show le, it's about that. Ngelinye ilanga sizomema abanye omama bafundisi baveze nabo, njengoba sengivezile ukuthi kunezinto ezenzeka kanje, nabo bazoveza okunye, baveze mhlambe nokunye okungasiza umlaleli ekhaya, okungasiza umbukeli ekhaya, agcine sesizakala naye. Kusizakala ngisho abantwana babafundisi njengami. My mother uwumfundisi, and ngizokhuluma nje iqiniso, uma akanaso isikhathi sami, and mina ngazalwa ngabangedwa, but esami isikhathi asikho at all. But uthando analo ngaphandle luhlezi libatshaza ukuthi hey, uma wakho wenze this, uma wakho wenze that. But when it comes to endlini akanasikhathi, uhlezi ebhizi, uhlezi kuma-calls, uhlezi kuphi kuphi. So lento engikhuluma nayo ngine-experience yayo both side. Ngala ngiyingane kamama umfundisi, ngala ngishade nomfundisi. So lezi zinto lezi we need ukuthi sizibheke lezi zinto, because ziyalimaza and sihamba silimele endleleni phambi kwabantu. Senza ngathi yonke into ihamba kahle. Ngiyathemba ukuthi-ke lolu hlelo nizoqhubeka nilulandele. Siku-channel yeFuze Entertainment TV, naku-Facebook-ke Fuze Entertainment, naku-YouTube futhi izothi nitholakala. As long nisilandela, nililandela lo hlelo, sizolanda nje abagcotshwa bakaNkulunkulu ngokukhulu ukuzithoba, silande laba ababiziwe, abantu besifazane, because bakhona abantu besifazane ababiziwe, then abesayashada owesifazane ebiziwe.
ashade nomuntu ongabiziwe. Kube sekuyaguquka-ke indoda ibe sibizwa ngomfundisi. Sisazoya lapho because sibese siyabheka inhlalo yabo ukuthi baphathana kanjani. Ingabe owesifazane ngoba ebiziwe akayicindezeli yini indoda ekhaya? Ingabe lo owesilisa yena othole leli gama lokuba umfundisi ngenxa yenkosikazi wakhe uphatheke kanjani? Ngoba asikwazi ukuthi singathi abantu besifazane kuphela abangaphathekile kahle, namadoda akhona angaphathekile kahle. So now we need ukuthi sizikhulume lezi zinto, sibheke ukhona umuntu angasizakala, ukhona umuntu ongahilisheka la khona, ukhona umuntu ongaphila. Sesingasashumayelanga, singavulanga vesi, just nje ukukhuluma ukhona kodwa umuntu ongasizakala. Agcine sebona ukuthi no, le nto le kuyaphileka, kuyadluleka ezintweni. Yilokho nje le show le it's about ukuthi ake sikhulumeni kwenzakalani ngale kwepulpiti. Thank you so much.